Siyabonga. Ukubonga usulele sikubonga uphila. Amen. Ayike anginawo amaningi kuthiwa angiqedelele lesinqamana ebesiqale kiso esikhuluma ke ngempilo nohambo likaJoseph. Amen. Ade khona uzosheshe angibambe ngokuningi ngoba sekumele sigoqe masinyane ngenxa yesikhathi. Amen. Ngiqhelile lento babuntambo le yesikhathi asikaze sibe khona mangabe kuzothiwa ake kutholwe kancane ingqondo kaNkulunkulu. Ngiyethiwa siyashota. Mina ukuthi ngihambe indawo zonke ngeke ngafike esibhedlela uthumana udokotela usiyafika. Noma ningathandaza ningasasondelanga eduze kwakho ngoba udokotela usiyafika. Nithi niyejele kuthiwa ayisekisikhathi sakho usebezodla thandazani nje nime lapho. Amen. Sihambe nani sithi siyoduduza kuthiwa ayiduduzana abasekhaya basafuna ukuxoxa. Kusho ukuthi le nto kaNkulunkulu ayithandi. Amen. Josepha wenzani-ke? uJosepha asimbongeni ngokuthi akwazi ukubamba a divine purpose of God ayifulfile fruitfully. Usho njalo umfundisi senqedile uyibambe igazi lakhe lingezwa lutho oluthi uNkulunkulu lo muntu leyo. Mayidu bekamncane at the age of 13 kwenzeka lezi zinto ebuncaneni bakhe, kodwa ubamba lezi zinto ngenxa yokuthi kuye bekufihlakele ummono kaNkulunkulu. Noma sengawavala amehlo ngizwile mina. Amen. Uma sifuna ke ukuthi siqede kahle lento sibona ke into yokuqala shushiselwe yona yiphupho alivezile emndenini wakhe. Asabe nabo senzo futhi sithandaza. Into yokuqala yenza uba ashushiswe yiphupho angalivezanga bandleni, aliveze efemelini yakhe. Noma sengathandaza mfundisi. uJosepha into ashushiselwe yona kuze kube la azafike la ayisiqila khona inkinga uxoxa iphupho ekhaya kubo. Ngoba asiye kuba abantu ngoba nawo nayo inkinga yokuthi unenkinga ukuthi wadlulisa umbono wakhe ekhaya kini. Kanti udlulisa umbono ekhaya elingakaze likubone ungafezekisa lento oqeda ukuyiveza. Uthi mayeveza uthi ngithengelele ebusuku baba ngoba nawe bowulele nabafowethu belele nomama elele kodwa khona mina ngibonile. Ngenzela ukuthi ngisheshe ngiqede bazalwane nifundisiwe kakhulu phakathi kwesonto. Inkinga usuke washo ekhaya. Ezinye zezinto othola kuNkulunkulu ngiyabonga mkhulu intoshi kunezinto edinga a self discipline. Noma sireal kangakanani ukuthi zingafika emndenini wakho. Khona abanye namhlanje bayizangoma bathanda. Washeshe washo kubo kanti usaphethe umthetho wabo. Wathi sengisindisiwe kanti bekumela linde azabe independent lo emuzi uJesu. Joseph ushayelani-ke abafowenu usushelwana abafowenu usheshe washo. Akulonga kakushilo yebo bekusuka uNkulunkulu kodwa kunabantu abangabheki njenganathi.
kodwa ke ngenxa yokuthi bekukhona icebo kaNkulunkulu asingenene ekushushumbezweni kwakhe noma ekuhlukumezekeni kwakhe, lithi iBhayibheli wafakwa ngempela emgodini. Noma ngathandaza kule uJosefa wafakwa ngempela kuphi khona emgodini. Simsays akekho phakathi kwethu ongeke efakwe emgodini, nethi siyofakwa ngendlela ehlukehlukene. Lithi iBhayibheli encwadini lapha kaGenesis chapter number 4 lithi ufakwe emgodini kanti uNkulunkulu behamba naye. Uma ngathandaza kuleyo ngihambe, uNkulunkulu behamba naye efakwe emgodini, azange sala. Usavaveka kanjani Josefa emgodini? Kuwukuthi angenanga emgodini ngifakwa. Ngisavaveka ngoba ngifakwe uNkulunkulu bengene eqala. Bamafunda usavaveka kanjani 27 years kuwukuthi uNkulunkulu ongene eqala. Inkinga yebandla, inkinga yabantu balezi insuku bangena bona personal engangenanga. Wenhliziyo yamima Genesis chapter number 42 verse number 1 to 8. Verse number 1 to 8. Genesis chapter number 40 verse number 1 to 8. Amaphupho omphathizitsha nomphelezinkwa. Wathi emva kwalezo zinto umphathizitsha wenkosi yaseGibhithe nomphathizinkwa wayo bona enkosini yabo, inkosi yaseGibhithe. uFaro wazithuthelela lezo zinceku zakhe zombili, induna yabaphathizitsha nenduna yabaphathizinkwa, yabaphekizinkwa, wazibeka ukuba zilindwe endlini yenduna yemlindankosi etilongweni, indawo lapho wayeboshwe khona uJosefa. Induna yemlindankosi yamyala ngazo uJosefa ukuba azibheke, wazikhonza, zazisekulindweni izinsukwana. Baphupha iphupho bobabili, kwaba ilona lophupho lakhe ngabusuku bunye, ilona lowo ngokuchazwa kwephupho lakhe. Phathizitsha nomphelezinkwa wenkosi yaseGibhithe ababeboshwe etilongweni. Josefa wangena kubo ekuseni, wabona ukuthi badabukile. Wayesebuza izinceku zikaFaro ezazinaye zilindwe endlini yenkosi yakhe, ethi, ubuso benu budabukeleni namuhla na? Bathi kuye, siphuphe iphupho, akakho ongalichaza. Josefa wathi kubo, ukuchaza akusikho
okukaNkulunkulu na akade ngilandise lo induna yabaphathi zintsha yayisimlandisa uJoseph iphupho layo yathi kuye ephusheni lami kwakukhona umvini phambi kwami emvinini kwakukhona amagatsha amathathu wahluma qede wakhahlela amahluzo awo athela izithelo indebe kaFaro yayisisesandleni sami ngathatha izithelo zomvini ngazikhamela endebeni kaFaro indebe ngayinikela esandleni sikaFaro wathi uJosepha kuye naku ukuchaza kwami lawo magatsha amathathu ayizinsuku ezintathu zingakadluli izinsuku ezintathu uFaro uza kuphakamisa ikhanda lakho akuyisele esikhundleni sakho uza kunikela indebe esandleni sikaFaro njengokwenza kwakho kwaqala lapho wawungumphathi zintsha wakhe kepha ngikhumbule nxa usuhlezi kahle ungenze inkosi ungibike kuFaro ungikhiphe kuleli ngokuba ngebiwa nokwebiwa ezweni lamaHebheru nalaba futhi angenzanga lutho ukuba bangifake emgodini wathi induna yabaphekizinkwa ibona ukuthi lokuchazwa kwakuhle yathi uJosepha nakime ephusheni lami kwakungathi kukhona amaqomo amathathu esinkwa esimhlophe ekhanda lami eqomeni engaphezulu kwakukhona izinhlobo zonke zokudla kukaFaro izinyoni zazikudla eqomeni eliphezulu kwekhanda lami Josepha waphendula wathi lokho ukuchazwa kwami lawo maqomo amathathu ayizinkwa ezintathu zingakadluli izinsuku ezintathu uFaro uza kuphakamisa ikhanda lakho alisuse kuwe akuphanyeke mthini izinyoni ziyakudla inyama yakho ziyisuse kuwe wathi ngosuku lesithathu usuku lokuzalwa kaFaro wazenzela inceku zakhe zonke idili waphakamisa ikhanda lenduna yabaphathi zintsha nelenduna yabaphekizinkwa phakathi kwezinceku zakhe wayibusela induna yabaphathi zintsha esikhundleni sayo waze wanikela indebe esandleni sikaFaro kepha wayiphanyeka induna eyayiphekizinkwa njengalokho ababechazele uJosepha. Amen. Kala sime lapho sizoqhubeka masifike ekhaya ngenxa yokuqedela kwalendaba. Lapha ke uJosepha uyakufila ukuthi kubuhlungu lokuphupha kwakhe. Noma kusho isizini eseyikhona laba abanye bengakayiboni. Uyachaza kuJoseph ukuthi ke noma ke ukuchaza kwamina kungifaka enkingeni ngenxa yokuthi izinto engisichazayo ziphuma zinjengoba ngila futhi kwenza ukuthi ngichaze iphupho noma ngiveze iphupho mangiveze iphupho ilona elingilethela hayi ukuthi ngikhona la ngoba ngiyathanda ngikhona la ngoba ngidayisiwe. Amen. Mangibheka wena mpheki ngibheka nalo ophathi izinkwa nakhona ngibona izimo ezehlukehlukene ezizokwenzeka kuwe. Kodwa angisho i-death sentence kubona
ukubona ukuthi bakwazi ukuphenduka kwesigameko. Lo ophethe izimpwa uyambuka uJosefa, uyambona ukuthi uyaphelelwa umsebenzi. Uyambuza uJosefa khona engingakwenza la kuze ngibuyele umsebenzi wami. Ngoba kuyabiza njengekholwa ukuthi uzibuze ukuthi uNkulunkulu ukubhekeleni. Ngithe mangisaqala ukukhuluma ngathi uJosefa ubambe a divine appointment, a divine purpose of God. Wayihamba kwesinye isikhathi imlenze yakhe nomzimba wakhe bongavumi. Ufike emgodini hayi ngoba ubefuna emgodini. Ufikiswa ukuthi uqane ingqondo yabantu abangakayiboni. Angibilo ogcina uhlale phansi. Nakuphi la uyafika ukhulume into abantu abangakayi understand khona, you shall be rejected. Nakuphi la oyovela ngecharacter unaccepted, you shall be rejected. Uvela lithi bantu uvele ngaphambi kayise engafani nabafowabo. Mayefika etilongweni akafani nabasetilongweni. Mayefika ebayisiqhila akafani nezinye iqhila. Why? Noma ngisiqhila ngokubizwa ngegama ngaphakathi kimi khona into eboshelwe ngafani nento engibizwa ngayo. Angidonki noma ngisejele kukhona abantu ababoshwe ngokwamakhala. Mina ngiboshwe ngenhloso yokugilazwa kwephupho kasi. Noma nginani niyiqhila. Mina angisisi isiqhila ngoba ngiyathanda. Ifamily yami nabazali bami nabafowethu bakhanda intulo nokuthi ngifike la ngizoba isiqhila. Akasizini ukuthi ngizochaza even izinto ezoshaya inkosi yakule ndawo. Ngizochaza indlela ezohlasela le ndawo. Hayi ukuthi bengibizela ukuzochaza lokho. Kunabantu abangipushelela. Angikhulume nomuntu bese ngihlala phansi. Kunabantu ababheka ikhaya lakini bakhuluma. Akuyiphuma lutho kuleli khaya. Kwawukuthi uNkulunkulu usele waphupha isiphupho. Inkulumo yabo ayidecline uNkulunkulu. Ayidecline divine purpose kaNkulunkulu. I-divine purpose kaNkulunkulu ayibuza ukuthi uzizwa kahle. Isebenza ngalesikhathi wena usemgodini ungakhalela umgodi. Ukuthi awuboni indawo semgodini. I-divine ithi mawuphuma la eGibhithe uyafuneka. Ufika ejele iboshwa akhaliswa amachain, ungakhaliswa amachain. Ubonga ukuthi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi ngifike kuleli je kunento kaNkulunkulu ezosala la. Asibheka abazalwane basehamba evangeli ababona ama-stripes kababa, ababona intshayo ade eshawa ngazo. Abanye bangakhalela ukuthi futhi engawukhwithile wahamba wayekhaya. Uthi yena ngemvimbo kodwa ngosiyami ngemvimbo yami enja ukhulumisa kaJesu kule ndawo ngemvimbo yami sawukele thina ngoba sikwazi ukuthola izwe lingadalutwanga. Kulezinsuku izwi lidaluthe. Sithola izwe liqini noma eshayiwe yena. Noma eshuthisiwe yena. Sizizwe elinamandla elikwenza ukuthi mawufike ekhaya ube nomsebenzi ngoba izwi lomsebenzi oqediweyo linamandla oyibo kaNkulunkulu awuqede maphakathini. Joseph ukhalelana eshayeni kwakho. I don't understand the divine plan of God. Ngihamba nje ngifunda ngobuhlungu engidlula kubo. Mase ngidlule kubo ngiyabona ukuthi akusini Joseph ojawa kushaywa into okumele itholakale ebantwini.
uzothi omunye ngihluphekile ngisokola usokole wena. Isitha sibona uhlelo olungakambuki. Uphole buka lento uthi akakabonakali esiyawuba yini. So uma ebonakala yena thina siyofana na kusho ngamanye amazwi shayeka azabonakala, hlupheka azabonakala, foshwa azabonakala, sokola. Angivale ngo-45 lithi izwi lenkosi bengisasho lento yokuphupha kwakhe ukuthi iyo lemfakela i-trouble. Lithi iBhayibheli-ke uyaqeda-ke phela uthengwa laphana ko-45. Lithi ma efike ehlala lapha, lithi iBhayibheli njalo bekamgcisha amazwi okumfisa. Njalo lo wesifazane ayazi inkosi ukuthi njalo lo wesifazane ugcisha lo mfana amazwi wokumhlukanisa neplan kaNkulunkulu. Ikhulumile noma ngisizwe ngedwa. Lo wesifazane njalo mayesho ubuhle bomfana emnqoma njalo ubefuna ukususa umqhele uNkulunkulu awubeka nomfana ngakaboni. Kulungile sithi uhambe divine purpose of God. Lo wesifazane mayekhuluma naye ubefuna ukususa indleko zokunderstand ukuthi uhamba indleko zikaNkulunkulu noma useqhileni. Lalela lithi iBhayibheli-ke mayebona ukuthi umfana ngamnaki, umfana akekho interested kulelo. Lithi iBhayibheli wasembhudukeza. Ngalesikhathi embamba ukuthi umfana we-divine power, umfana we-divine purpose. Lithi iBhayibheli wasebaleka wasala ingubo yakhe. Ngalesikhathi kusala ingubo yakhe ubambe ingubo usitshela ukuthi ubambe i-evidence. Ngoba ayibazalwa kunabantu ababambe izinto esizembetheyo bacabanga ukuthi babambe thina. No. Lithi iBhayibheli umfana wabaleka selokhu ingubo isele. Ingubo injani? Ukube bekuyikhona namhlanje beliyobuyela emuva lithi kusele i-evidence angikwazi ukubaleka. Mina ngazi ukuthi kangangaki kuvezwa ama-evidence ashoyo ukuthi unekhala enje. Kodwa umuntu ophushwa yilento ekuthiwa i-divine purpose of God, noma sebeyivezile emkhulu i-evidence, awusarendi. Understand? Awusarendi i-evidence beyivezile. Uthi uJoseph akusake ibhanji kodwa angibanjwanga mina. Ngoba ingozi umuntu othengabanjwanga abelala phansi naye. Bakuthukile nje bathi umfundisi onenyoka sewuyayela ukushumayela. Baba bathe uyarape sewuyekile ukushumayela. It's not about you, but icebo kaNkulunkulu eliboshwela kuwe. Sukuma sebe na evidence, sukuma sebe nento hayi bayilo mhebheru wenu enisilethele yena la. Bakhohlwa ukuthi even nalendlela abambiza ngayo yehlukile. The word Hebrew abantu abasaba uNkulunkulu, umsabile uNkulunkulu noma sebandlele ingubo yakhe. Abo nani amehlo nama salo mare
njengesigqila usakuzisa ubuhlungu uJoseph ukuhlala kwakho njengesigqila lutho ngenxa yokuthi sewufakwe indandatho esho ukuthi noma usugqilaziwe ungomunye wabakhethwa ukhala unjalo ungokhethekile indandatho ayikhona umuntu ongakhethekanga kuye ugqokisindla lakho noma ukhothipa ekhululingele kodwa inkosi isagqokisindla lakho as much as isitha sesikhumula ingubo sasebendandatho asiphinde ingubo sengigqunyuliwe yona I don't care ngengubo as long inkosi sangangibona njengomunye umuntu ongaba icommand noma ingubo ithathile noma ingubo ithathile usasebendandatho discouragement yekuzofihla amazwi amabi yokuthi uyirepiste ungarepanga nethi nje ukuthi ubusendaweni yesigameko lalela suzenza kunezinto zaziyo nabantu ababambe nazo fanele la ufika la wena uyadumisa ubheke ezulwini kodwa ngenxa yokuthi uyaziwa ukuthi bathiwani uyashaya ivina namhlanje sizokhuluma ngoNkulunkulu ngenhlelo zakhe ngenhlelo zakhe hayi zami akabuzi ukuthi uyaphuza abangisolayo ukuthi uhlukumezekile ngantweza akabuzi uyashaywa kathula ukuthi uyathuka kathula ufuna izinto ngafuna ukhala ufuyeza uNkulunkulu wenhlelo zakhe oba asikhonza uNkulunkulu wekawa akusiwe isonto lo sishaba kuli kawa sala uNkulunkulu sishaba yibo laba esibakhomela esibakhomela sishaba leadership asala uNkulunkulu angisuNkulunkulu kawa uNkulunkulu wendlela zami ezinokhasela singathandaza nabantu ngamabomu namhlanje sibafundisa ukuthi kunemvimbo ikhalelayo uNkulunkulu uthi maxoxa bona uJesu
uthi yonke le yabalelwa kimi. Ungamane ukhala ngoba yabalelwa kuyo, yabalelwa uthetheki nani. Noyithi phela ukhona la. Lona wakubizwa nesifebe la ukhona, nokubizwa khona. Nokubizwa namakhama la ukhona. Nanokweswela ukhona. Nanotho nesikhulu esingakapheka ukhona. Nalo othi nina akekho yophumelela ukhona. Singasho kanye sithi Msamo. Yazizwa sengingena umthuma mina ngedwa. Ingubo yahlanzwa, yahlala. Uthi phela ngokuba kudala. Ingubo beyingcolile yini? Izolo. Uthi phela ngokuba okudala. Uzilile. Phela ngokuba kunjani? Kunjani? Uzilile. Awungizwa yini? Phela ngokuba kunjani? Uzilile. Usho ukuthi abambe ingubo izolo. Sasebenzi. Abambe ingubo izolo. Akabonanga namhlanje. Abambe indaba yakho izolo. Akakwazi namhlanje. Namthola ngenhlamba yalast year. Akakwazi namhlanje. Abambela amakhuba last week. Akakwazi namhlanje. Kuze sithuthu zamakhono ngoba lo mfana akafakwanga amakhono nje kuphela, ufakwe umndeni wakhe emkhothini. Nakhona lo mfana uze gaxele futhi ubuya, hayi ukuthi ugaxela uthi ngizolivakashela abafowethu, u-understand ukuthi abafowabo balambile. Yeah. Ngasho ba ugaxela ngenxa yokuthi inhliziyo yakhe ngoba umuntu wa divine purpose bakuntamba kabusi ukuthi ngizofike ngife noma uthi ngamsela abafowethu kuhle. IBhayibheli yami ithi bambone sekude
banquma bathi makabulawa. Akangajika ngiyacabanga yayisikhulumile into yasezulwini kubo. Akangachipha kuhle. Wayenethuba lokuthi akufake poison. Akangajika, wayenethuba lonke. Futhi wayehamba ehlane, wayengafaka nenhlaba kubabuku. Abakhandela imanga. Kodwa wadecide ukuthi abafowethu. Uthe umkhulizolo waqiqinga. Awulinganiswa abantu balaqola bashumayezeli. Waqiqinga. Nina abantu basekhola nishumayezeli. Wasindwa. Laba bashumayezeli. Abantu basekhola biyasabashumayezeli ngempelisi. Waqiqinga lo mfana. Angujikisi lokudla noma ngizwe igazi limshiya kodwa ngijingi waqiqinga ngelingolekikhwa waqiqinga ngoba uqiqinga uthwele lethani ikhwama akelingolekikhwa ethi ikhwama wena waletha baba itwese sonekana ayesinto wayethwele nathela majela ngenxa yokuthi abafuwa kumele bahle ngoba yena hamba lapho semiyela basethwala what it's my goodbye to my brothers noma ngafike ngimfe mina I don't care bona bazodla banakusasa mina ngiyadla ikusasa lami likhulu Sasinda wayifake entanyeni. Sasinda wathi mefaka. Nkosi yami. Josefa susethuze nokufa. Wakhani kulunge ngife. Esinga abafowethu bezona. Ngingabuza baba. Webuza abafowethu bahle. Wenzeni ukuthi abafowethu bahle. Wenzeni ukuthi abafana bakhe noma bekuzonda benje wenzeni iqinga nikela khona amandla okusinda ukudla ongeke ukudla uzokusiza udla insupheko udla ukukhala qiqinga wathi kufuna ukubona wayothenga ama-ice bathi angifike nakho ukungabonile usefresh Mkulu ngoba uthule lithi phela wafike wazula eShekem udinga ama-ice na udinga ama-ice ke ngaleso sikhathi ngalesikhathi ezula eShekem ayikho into engapreserve ukudla ukuthi kungaboli kodwa kwasala ukuthi I'm not a man but I am a man of a divine power I'm a man of a divine assignment angenza amaminzi ukuthi ngifike nakho kunalutho mina ngazi ndasekhaya bakhulumela baphendula kabi wenza iphutha namhlanje akade ngasukuma uthi uNkulunkulu usuke ngaphendula kabi nomfowethu awusheshe waphendula ngizama ukudla ukuthi ungaboni ngifike lapha ngingafiki lapho futhi ngitetele ukuthi ngisindiwe ngifike nje lapho ngisemseni bafowethu hlalini ngoba siyahlukana phela bahlukana ngempela ngiyolanda ngathi basho bahlukana ngempela basho bahlukana ngempela ngalesikhathi bahlukana ngempela kanti abaphinde bambone ngizofundela ivesi ngelinye ilanga lithi iBhayibheli baba uMthambo mase befika bemthola ngayo sebekhaliswa ukuthi kulanjiwe ezweni esikulo
ulanjiwe kuphi esinjani lithi Bible ke mangabe belifika lapha awu just mama mfika lapha uthi I know abamlusayo elabebebebe labamlusayo mase bemthola ngale akasafani nesizini abamlusayo sebenza balambile kakhulu kunakusekho leso komiswe lonke lambi bafika lapho basambona ngiyacabanga babezake lokuzake mabefika ngenxa yokuthi basiswe sonke sasilambile uyabanesa uyaqeda uyabuza ukuthi ubaba saphila noma ubaba usaphila na ubaba usababuza kanti wena ungubani abanezi walande waphinde balandela ubaba mina ngakhishwa kubaba ngimthanda ngakhishwa ekhaya ngimthanda athengiswa Nkosi yami ukuzwa amadoda ubaba usaphila mina la Wasazobuza kanti ungubani wena basazobuza yena ngisho laba bantu khiphisiswa basazobuza laba bantu ne-HIV and bayabona ukuthi uzofa kuleli viki elizayo basazobuza kanti ubani wena wasuba njena ngoba uthi lona hey uba akalazi bashalazi subabuphi ubaba unobaba kanti mina ngazi ukuthi usiqhila mina ngazi ukuthi isiqhila sasenobaba umthetha baba inobaba isiqhila sinobaba ngizothengiswa iqhila themisa isiqhila sinobaba uthengisa isiqhila sinobaba uthengisa isiqhila sinekhaya mina ngazi ukuthi iqhila thathwa emgwaqeni wena uthengiswa unobaba uthengiswa unekhaya elikhaya elamnika ipromotion yekubo samthengiswa kulo ngakho-ke into ezingakubona abantu wakhona indandatho manje uthathebe indandatho ngoba iglasi nendandatho wazi ukhona indandatho wakhona indandatho thina sazi ukuthi wena usebenza njengojelela uyikhona njani indandatho uyikhona njani indandatho indandatho ayikhoba iboshwa neqhina khona bazobona kunabantu okumele babuze leyo mbuzo bahlangane nawe bangakwazi usizi lakho usimakade uyalisula namhlanje iy'nkinga zakho usimakade uyasusa namhlanje inyembezi zakho usimakade uyasusa namhlanje usimakade uyasusa namhlanje uhamba kwakho wokuhleba kwakho usimakade uyasusa namhlanje kuphela kwakho usimakade uyasusa namhlanje ukugcina obhekene nakho usimakade uyasusa namhlanje uma ukukholwa lokho ulindeni singazonke nenhlanganelelo yomcengezi lithi bake bahlangane
Sihlanganyele ngomcengisi sithi bafike bayakaza isandla sakho. Sathane mafuna uqeda ngomuntu uyeye ngcolisa engazi kusimakade khona ukuhlaka hayi uthi nombhali baba sihlanganyeleni manje noKristu sesimuntu funa sithi uNkulunkulu munye esithandweni ukuthi ade bekwasiso abamazi uNkulunkulu esinayo namhlanje khuluma nami mina ngisho umuntu ofaka isikhonkwane sokuthalatha kwakhe izolo akazi sinoNkulunkulu munye namhlanje phakathi kwethu Nkosi yami inhlamvu engelezi SMS izolo ungayazi kuya yiphi inamba uNkulunkulu okwehluza uNkulunkulu odlulisa izinto uphakathi kwethu namhlanje ngabe uzomthinta nje ngifuna ukuthinta lo Nkulunkulu uNkulunkulu wabo bonke abantu ongababuza ukuthi unathi lazo for 30 years kodwa ngisasoNkulunkulu wenu ongabuza ukuthi nishayeke kangakanani but I'm still your God exchange of days uJehova lafa lo ofuna abantu abathi badangele baphathele Jehova elkhipho lo ofuna abantu abafaka emgodini abakhipho uJehova sipenuki lo ofuna abantu ekuthiwa bazonqunywa athi uNkulunkulu uzona esithenga isikhathi sakho usazobuye phela izinto noma besokhishwa abathi ngikhathele ukuhlala nomgodi ukucabanga njengesishosho ukucabanga njengengelutho ukucabanga njengesiphiwo ufuna ukuphuma kwemgila gijimuse ngaphambili inkambiso kaNkulunkulu ikhona la ezoshintsha isikhathi sakho ezoshintsha isizini yakho sondela ngaphambili uNkulunkulu akwenzele ukuze ukhona oshintsha isigcina ukhona namhlanje azoshintsha impilo yakho babuza ukuthi ubani egameni likaJesu baningi abazokuzwa bonke abakufanele emgodini bonke abakufungela nabathi ngeke uphinde ube lutho kodwa munye uNkulunkulu uzokhipha ubuyena uyobuzwa yibo abakufaka emgodini ukuthi ubani wena
Amavuzo usikhulekela. Ijima nceba usikhulwe usikhulekela. Kunabantu abazobuza namhlanje ungubani? Baba siyabonga. Namba Nkosi baphambi kwakho. Namhlanje bayaphuma kulo mgodi bebevalelwe kuyo. uJosefa waphuma, bayaphuma nalaba. Uma wena wahamba naye, nalaba bazohamba naye. Bese kuwe Nkosi, ake ubeke isandla phezu kwaloya naloya umnikeza amandla endlela, ngoba noJosefa aphumanga emgodini wamnika amanzi endlela, esaya phambili esawufeyisana nama-challenges endlela, wahamba naye ngoba ephumile emgodini. Baba siyabonga ukuthi ukwenza lokhu namhlanje ukuze izwe lazi ukuthi ubani uNkulunkulu esihamba naye. Sinikezela kuwe udumo nesibongo egameni likaJesu Nkosi. Shaya umuntu lesandla ubise igama likaJesu. Libize igama likaJesu ukuthi wenzile namhlanje ukuthi uyaphuma emgodini. Hamba ufike ubonge ekhaya. Nkosi ngiyabonga ngiphumile emgodini ngegama likaJesu. Anishayele uJesu izandla. Nithi Nkosi siyabonga ukuzwa izwi leNkosi lokuthi uNkulunkulu esimkhonza umunye. Shout hallelujah.